Ngabe siyini isifo sohlangothi i-stroke lesi? Isifo sohlangothi ikuyisifo lapho ulinyalelwe khona ingxenye yobuchopho. Okay. Yeah. Ubuchopho ke kade echaza la udokotela uMafuza ukuthi mfowethu ubuchopho bulawula yonke into emzimbeni. Kusukela ekuphefumuleni, kusukela ekuhambeni, kusuka yonke into yenza ngobuchopho. Futhi mase ufelwe uhlangothi ngamafishane nje ulinyalelwe ingxenye yobuchopho elawula lolo hlangothi elingasasebenzi kuwena. Ngabe zingaki inhlobo ze-stroke lesi noma zesifo sokuwa? Zimbili indlela ubuchopho obulimala ngayo. Yilapho ekuthenini buyasebenza ngoba ubuchopho into engifuna siqale sicacise ukuthi ubuchopho budinga igazi nomsoco nomoya kuze kwazi ukusebenza kahle. Okay. La ngafika igazi, wangafika umsoco, wangafika umoya lesokuphefumulayo. Oxygen. Iyafa ingxenye lelo buchopho. Zimbili indlela ekwenzeka ngako lokho. Oqala ukuthi belihamba igazi lase lavimbeka livimba mhlamba yihlulu noma livimba yileyo nto yobivimbela leso sikhathi bese lingabusahamba igazi lifinyelele la kufanele lifinyelele khona ebuchopheni. Soyalimala njalo. Yalimaleka. Lilethe yona njalo le oxygen nawo umsoco lefunekayo. Okwesibili ilapho khona uthola ukuthi ulinyalelwe imthambo uqobo lwayo lemthambo ephakela ubuchopho. Belihamba igazi laselichitheka lachithekele ebuchopheni alisafiki igazi ngendlela efanele lifike ngayo awusafiki umsoco siyalimala ubuchopho la.